ukuthi kuyini lokho akuyona inyoka le. Ngiyonitshela ngelinye ilanga ukuthi yini akuyona inyoka le. Ngenza abantu bethi inyoka bethu abanye hey umuntu edunuza hey angidla lento manje thatha lento. Ngiyibona ayindawo. Yenzani lenyoka idlani lenyoka kube namahebeza athi yenza ucansi kufune kunesikhathi esithile kufune ngiye ngase endlini ethize lapho ngifihle khona endlini engavulwa ikhona into enjalo. Imigomo yala leyo angeke siyikhulume ema TV. Imigomo yaleyo muntu leyo suke ezothatha leyo nto. Kodwa vele singathi likhona iqiniso elincane ukuthi uzolenza ucansi nendoda ethize. Cha angikwazi lokho mina. Angikwazi njengoba ngithi mina imigomo yala wena ngeke uzoyaza until uzothwala nawe. Ufuna ifuna inyoka. Uzokhana ke uwazi ke ngalezinto lezi ukuthi kahle umgomo wayo uthini. Nginayo vele ngiyakwazi ukuyikhanda mina. Ngiyayikhanda angisishobhlanqolo. Ngiyayikhanda. Ngayifunda. Hayi, ngikhulubuya siqhubeke le ndaba. Uyabona? Ngayifunda. Ngikhuluma ngento engikwazi ukuyikhanda. Hayi ngozwa bethi. Ufuna sibuke kunento ekuyenzeka ukuthi kushona umuntu noma khama umuntu ngabe isikhala ummese isibhamu noma ngabe izulu noma ngabe umuntu othize. Ikhona nilento ukuthi lo muntu manje siyamcupha. Yes. Futhi lo muntu manje owenze lo manalo siyamthatha. Yes. Futhi ke nje ngempela umuntu ohamba ngesibhamu mina ngimcupha ngempela akangidlali mina mina ngimcupha ngempela ngidlali nje mina. Uyilwela yena. Angisisothu yanxuzi. Yabona ke umuntu okuthiwa uhamba ngesibhamu uhamba ngamenza. Ngiyamcupha noma bekuthiwa wahamba ngesibhamu anangeza kimi ningakamncwabi. Ngimcupha ngisho sesithunini. Abukho nomngozi obuthi naye loya obemthatha ngaso leso sibhamu noma ngalo mess noma ngalo lelo zulu uhambe futhi naye wayovimba ngendlela akavimba ngayo bese nithi niyamcupha lo muntu uthothi lento isibuya iyoba umkhonto kwazekayo. Khohlwa never kusukhanda umafundana lapho thina ngeke kunemithi esiyifakayo esenza ukuthi noma ngabe kuthiwa usukume kangakanani wayisukumela lento ukuthi kena iphendukele umuntu ngeke kunemithi eyimfihlo. Ngiyazi ukuthi nifana nembokodo ningayo kuhle ningayo kubi. Niyasebenzana ngamadoda ukuthi avele mhlawumbe ayizinkabi ukwavikela ukuthi hayi khona umuntu ekuthiwa akathinte ngenhlamvu bese kuba khona lo ekuthiwa hayi lo muntu sesimfuna esikhathela akuhlanganeki nje naye. Hayi nokuthi uzoze ufike kuye umgeje akuhlanganeki nje qobo naye. Baningi bakhandwa yimina. Baningi. Ngitshela ngeinsizwa mina. Izinsizwa mina ziningi zifika la kulesi sikole izinsizwa. Ngiyazikhanda la kulesi sikole. Uyakhona nokususa umuntu ke sithi ke nanga umuntu usecushiwe ucushwa enye indoda iyamlandela uyakhona ukuyisusa leyo ndoda ukuthi hayi ndoda suka manje umsukulandela lo muntu. Ucophinda umbuzo wakho nguqonde kahle. Umbuzo uthi sengiwenzile umonakalo bangicupha ke. Okay. Iyangubhaka le ndoda manje. Ngiyakwenza lokho mina. Ngiyakwenza lokho. Last week nje bekukhona omunye umuntu ebehlushwa yiyona leyo nto leyo. Uright kumanje. Kukhona into ekuthiwa ungaphile ekhanda komuntu. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi uphazanyisekile ngomuntu othize. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu nje mayisephanyelwa ekhanda uyakhona ukwelapheka ngokwesintu. Uyakhona ukulapheka. Mina ngaleyo nto leyo ufika mina ngakithi mina endaweni ubuze endaweni ukuthi uzode yakwazi umlapha into enje. Ubuze nje endaweni. Hayi ukuthi ke namhlawumbe uzofokisa. Ufika ubuze nombani ufika ubuze nje. Endaweni engakithi eDanawusi. Iziphi ingqinamba ucanga ukuthi zibhekana nenyanga noma nje nabalaphi bendabuko bebonke eningizimu Afrika iyonkana?
mfowethu yabona angifuni ukungasho ingqinamba yokungahlonipheki singabelaphi bendabuko yizona engathi mina njengamanje sibhekane nazo asinayo leyo dignity ukuthi kena nathi singabantu nathi kumele sibambe iqhaza emnothweni. We understand wase South Africa yonke into ekhulunywa umelaphi wendabuko to beside that. Ngikhuluma lapha eParliament kunemthetho esivikelayo kodwa ayisivikeli isintu nje. Ngitshela ngo2019 kwakuchithwa utshwala besintu, chithwa utshwala besintu, kuchithwa inyama zesintu. Yingoba le dignity yethu thina abantu abamnyama yayingahlonishwa. Isintu sethu asihlonishwa, phela isintu sihamba lapho. You understand? Ungathi ikhona into eziyenzayo kwezona inyanga ongathi uyayihlaba ukuthi nayo ibuye ibe nesizathu ekutheni isithunzi senu singavikeleki. Ake ngiqale la. Akuqali namhlanje ukungavikeleki kwesithunzi zenyanga. Isithunzi senyanga salimala endulo. Abelungu mabefika la ezweni lo babamkhulu babuka ukuthi bafuna umnotho lo esiwunike esiwabelwe uJehova. Base besibuka ukuthi ke nathina amandla etha kuphi before ushaye isitha kumele ushaye emandleni aso ufunze lento yakho uze uzosishaya kahle. Bathi abelungu ke wona nje babe uyisangoma uyinyanga ugaxa amathambo ayikho nje into yakho ugqoka izikhumba ayikho into yakho basibula basbrainwash uyayibona ndaba kwase kathiwa asifuna ukuphinde sibone lento ukuthi umelaphi wendabuko eradioini, asifuna ukubona lo umelaphi wendabuko ku TV, asifuna ukubona umelaphi wendabuko ephepheni. Yingobani babesidla amandla ukuthi kena amandla ethu vela ngapha kangu. Yebona ndaba amandla ethu abantu bengasirecognized. Yabona ukuthi kunabantu abazalwa nje ubaba esiswini sabo nomama wabo bazalwa kuthiwa lapha ekhaya sisebenza indaba idlozi amadimoni kwasha kwacima kwavutha balangabi. Kodwa at the same time abantu abafundayo lapha emabhayibhelini abantu abafayo bonke Moses bafa Joseph. But till today igama labo lisasele liseliswe yini igama labo ngoba isizukulwane sabo bakwazi ukubamela baze babhale ngisho emaphepheni. Uyayibona ndaba kodwa ke thina ke inkosi yami siyobhalwa aphi thina ukuthiwa kunenyanga enkulu isibhakabhaka ingunguluzane yaseGoli. Ngobhalwa aphi mina if mina ngizokuyeka ukwenza lokhu ukuthi kena ngibuyisa dignity yabelaphi bendabuko ngisaphila? Ngobhalwa aphi? Ngifuna sibuyele embuzweni wami ukuthi zikhona nezinto wena okuyibona ukuthi zona inyanga ngqo ziyazenza kodwa ekhomba ukuthi ziyasiphakamisa isithunzi senu. Hayi yabona mfowethu ake ngimeli la. Hayi ngizokhuluma mfowethu. Uyabona lento lena enziwa abantu abathi bahambelaphi bendabuko yokuthi uma ngizoba ngathi ngi-offend abantu angini-offendi belaphi. Cha ziyakhuluma nje. Bafowethu ake nifunde ukuyihlonipha, ake nifunde ukuthi isithunzi sedlozi lakho sigcinwa wena kuqala before abanye abantu bezosigcina. Yabona lento lena yokuthi kena usuke ekseni uyoshonlanga uhleli kwi-social media uhlolela abantu, leyo nto leyo i-dignity yethu yenza abantu ukuthi bengasithathi serious. Ngani ngoba unokuhlolela umuntu lapho uthatha umhlolela into engayakho vele, understand? Kubuka wonke umuntu, you understand? Sumhloleleke lo muntu athi umuntu hayi mkhulu ayikho leyo nto abantu mawubheka wena izobanikeza ugqozi ukuthi basithembe thina. Kuzosilimaza kakhulu isithunzi. Kuyasilimaza isithunzi sabelaphi. Angikho ang-offendi.
Angisho futhi ukuthi ni wrong but aniyibukisise nani belaphi lento man aniyibukisise nani nalento bese kuthi ke nakuthiwa kunamagundwana alanda imali iqiniso lokho nokubona no let me tell you something igundwana liyalidla iphepha why wena ucabanga ukuthi izolanda imali uspecial ngani wena uthi igundwana lakho lilanda imali wena nalento ukuthi kunezimali ezingena ngamafastera musangano lonto isibulala isithunzi sethu ngoba uzoya kuleyo nyanga ethi kunemali ezongena ngefastera okanye imali ezongena ebank maye ngasangeni uzongathembi inyanga we mhlambe ke sithi ukhuluma nomuntu njengamanje onenkinga ngabe inoma yipi ingqinamba akabhekene nayo ungathi umluleka ungathi uzobona ngani ukuthi hayi lo muntu angangisiza ngempela uyinyanga inkomba nje eyodwa mhlambe noma ezimbili angabona ngazi ukuthi hayi lo muntu ngempela uyilento engicanga ukuthi uyiyona